Lithu sabaningi igcoma elisha liveze imfihlo yalo ke ekuyilona linqoba ngayo njengoba ke sekuhambe iminyaka emibili linqoba noma ke liphezulu esicongweni. Liveze ukuthi ngempela lona lenza kanjani ukuze likwazi ukuthi libe semgangathweni. Sawubona kuphi na ublafunya khona lo mbuzo njengamanje kubingelelayo yena Mathinda acebe sihlomza umqamela amehla abanye baqamela imali thiwazi. Kana wethu ngabe usukulakho lokuqala lancotha nzokulungela upress subscribe button. Kanti ke ngabe usumahlala khona wala ekhaya cha wamukelekile futhi usadingeka ukuthi ulike njalo mase kufakela amavidiyo. Coma elisha belivakashele kwiGagasi FM njengoba ke lifika ladalula enye imfihlo ekuyilona elisebenzisayo ukuze likwazi ukuthi libe semgangathweni ngalendlela lisemgangathweni ngayo. Ngoma igushi njengoba wazi ukuthi nginanga unyaka ophelile besikade sijabulela yona ke iParis. Coma elisha lithema ngabe likhuluma nabasakazi liveze ukuthi so ngiyayihlupha ngokuthi ngilalele ama-artist amancane afikayo then ngilalela ama-albums angiwabukeli phansi lama artist amancane always iwona ahlala powerful ama-artist amadala kwi-industry yabo. So mangisuka nje eJohannesburg ngitravela ngisemotweni ngilalela kakhulu ama-artist amancane bese ngiyizwa ukuthi umhlaba usumovile usula phinde ngilalele lonke uhlobo lemiculo oluthandwa yi-youth ngaleso sikhathi uyabona, especially ama-2K angithabona. So bese ngiyazi ukuthi ke okay ama-2K njengamanje ungathi angala so yiphi into engayenza njenge vocalist noma njengomculi kaMaskandi kodwa futhi layithile angithabona. Then bese kuqhamuka Paris kuqhamuka Gushi kuqhamuka uShephis eJezini bese vele kuyanyiwa ke once angithabona. Okay, I want to talk about uGushi. Tell me about it. Yaqhamuka kanjani? Uzusebenza noma hunje nifike kanjani lapha? iGushi ke uyazi ukuthi laphana ngithi sidudla Mercedes. Sidudla Mercedes uyabona ke thina njengezinsizwa masikhuluma izinto silinganisa ngento ekhona. Hayi ukuthi ngisho Mercedes wangempela kodwa ngisho isidudla yabona esihlelekile yabona isidudla nje esicishe sibe uyabona. Qedela isentence lakho yabona nje isidudla into echayibe njena nje ngicabanga. Ubukumona kuthombeza. Bese ngithi Gushi lami. Mangithi Gushi lami siyazi ukuthi wonke umuntu uyafisa ukuba negushi. Gushi into efuna nefisa noma ubani. So igushi yimama elibalekile uyabo because igushi ngeke vele uyilahlele nje noma yini ukuthi nosena inyama namajita usulahlela igusha ngiyabo into ekhethele. So mangithi gushi lami angisho igushi lempahla ngisho ukuthi nje ngihamba negushi lami majita sijabuleni ngala kodwa ngicela silibeke libe right ngaleya. So ke mangithi sidle imali yesokise santini ngisho ukuthi mina ngidrive taxi angithabona. So ngoba mina ngu-taxi driver ngemali yesokisi lama 50 rand la goqeni ngafaka esokisini njalo mangishayisa. So ngiyawathintithela empedeni ngwahlanganisa until kuze kuhlangane imali kaphaqa wegushi ngithengele ngama ngelijabulise lento isho ukuthi nginothando noma ngabe kuthiwa ngikiphi condition akusho lokho ukuthi kodwa ngeke umenzele into enhle umuntu omthandayo. Now ukhona umshayisibhakela owaduma umhlaba wonke ekuthiwa Muhammad Ali. But we umshayisibhakela ngoba wencintisana nobo George Foreman nabo Joe Fraser abantu elo nabo ne uze agcine esewumuntu o champion.